Ngalenkathi kadulele kunempi ebekade liwa. Wena noma ngabe bawubona kodwa bongenawo amandla ngoba usafana nomuntu osemncane. uNkulunkulu ubekutshengisa nje izinto ebezenzeka, not ukuthi wena kukhona obungasukwenze, ngoba uNkulunkulu uye owenzayo bese kutshengisa nje ngoba akafuni ube clueless. Uyabatshengisa abantu bakhe ukuze bazi ukuthi yena ukephi ney'mpilo zabo. Melungisa empilweni yakho, uyalungisa empilweni yakho, but akusho ukuthi wena kunotho ozolwenza. Uma uphupha uyibona sengathi wena uyaphasa ngezwi lakhe noma uyadominator noma uyanqoba, akuwena onqobayo, umoya wakho okunqobelayo. uNkulunkulu lempi le ayilwayo ebusuku nama-forces obumnyama azama ukuthi azuze umqondo wakho ukuze akhontrole impilo yakho. uNkulunkulu uyayilwa ukuze wena ukwazi ukuhlala endleleni le akubeke kuyona. Yabona-ke uma uvuka usuye emsebenzini noma esikoleni noma yikuphi la uyakhona, usuke usungena phela nawe-ke eringini, usuke usulwa nale moya. Kunemicibilisho labazokushaya ngayo, kodwa ngenxa yokuthi wena wembethe ubungcwele baKristu ngeke ik-affecte. Isifuba sakho uma sivikelekile ngeqiniso, uSathane ngeke akwazi ukukucorrupta akwenze ube mubi, ukhuluma izinto ezimbi ey'ngcolile, ngoba wena uvikele isifuba sakho. Uma ikhanda lakho belizama ukushanga emcibilisholo ngeke bekwazi, ngoba manje wena wembethe umqondo kaKristu, ugqokile isigqoko se-righteousness, okusho ukuthi as much as befuna ukukushanga ama-doubts and fears ukuze wena uhambe nje u-hopeless, izinto lezi abangeke besucceed kuzona ukube nawe boba sesadini kaNkulunkulu. Sihamba-ke nje la, we are being fought left and right. Angazi ngawe, but mina ngibona nginezitha zabantu abakhulu futhi nami abanezinto ezinhle uma ungasuyibuke, abantu abangcono kakhulu kunami kodwa abalwa nami ngize ngithi hayi bandla, ayisho ukuthi ngumuntu onzima. Uma la ngifika khona bonke abantu belwe nami, akusimina kuphela, I'm sure now you have experienced ukuthi kunabantu nje ababhizi nokukunaka abaze becompete nawe ungazi. Yes, it's possible ukuthi abantu abangcono kunawe belwe nawe wena ungazi. Kodwa-ke akusho ukuthi wena wazi, uwena wangempela uyazi kwenzakalani. Umuntu ongenasithelo uyilo oyinyama, kodwa kahle kahle uNkulunkulu kwelikamoya ukukhombisile ukuthi what is happening. Liyasho izwi encwadeni yabase-Efesu 6 uverse 11, hlomani iy'khali zikamoya, asibambene nenyama negazi, sibambene nomoya babobukhathi, ababusi balelizwe bobumnyama, yimibuso yalelizwe yobumnyama, obuqili baSathane, imicibilisho levuthayo. You know, there are times la isithe sikuthagetha khona, sithi ngifuna ukumbambe ebuthakathaka ngimshaye phansi, and then sikushaye phansi uphinde uvuke. The more uvuka kusho ukuthi uNkulunkulu usanawe. The more uvuka kusho ukuthi uNkulunkulu usanawe. Ngale nkathi uSathane ekushaya, ukushaya ngoba uyabona ukuthi kukhona uNkulunkulu akuphathise kona. Akafuni ufike la uNkulunkulu azi kahle ukuthi masufike khona uzoba inkinga kwi-kingdom yakhe yobumnyama. So manje uSathane ingaki-attack-a. Lempi le njengoba ilwa nokukuphuca i-authority yakho. There are people who are very much authoritated ngendlela esabisa abantu abaningi. For example, once waphatha izwi likaNkulunkulu and walimela phambi kwabantu, ngale nkathi ukukhulumisa izwi likaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu dane wehle ukukhave lihambe ne-authority
and abantu abaningi bayasaba-ke uma ngabe sebembona uNkulunkulu esemanifesta kumuntu ongelutho. Ngale nkathi umuntu esayedwa bebengamboni ukubaluleka kwakhe, kodwa kuthe sekumanifesta uNkulunkulu kwayima befikile ukwesaba ngoba bebengazi uNkulunkulu yakwenza lokho. Yingakho-ke la kumele understand ukuthi uma sithi thina uNkulunkulu siyamsaba, namadimoni ayathuthumela ngoba uNkulunkulu bayazi ukuthi ukhona. Yingakho kodwa kumele sazi ukuthi izwi kaNkulunkulu kule mpi esibambene nayo lidlala indima enkulu, ilona elikwazi ukwenza uNkulunkulu athi act kulona uma sishiya ngemuva, noma hlasipe sikhuluma izinto ey'ngathathwanga zasuselwa kulo. Yila khona nesitha sithola intuma yokungena. Do you remember ukuthi uSathane tried ukuthi alinge uJesu 3 times? Siyazwa lapha eBhayibhelini ukuthi wayequota ama-scriptures uSathane ezama ukulinga uJesu. However, uJesu being perfect in everything, uJesu quoted ama-scriptures la uSathane azama ukuwasebenzisa. So uSathane knows our deepest fears, and uma ekushaya ngalo mcibisholo yakhe evuthayo usuke enzela ukuthi unabe, ungasukumi. Mawusukuma ube naloko kwesaba ukuthi bonke abantu bakubuka, kanti ayikho umuntu owaziyo, sekuwena phela osuke wazi. Nalezi zinto akufaka zona ngaphakathi zisuke ziziwa wena, yena kube sengathi lezi zinto akutshena zona zisuka kuwena, kanti uyena oku-accusayo ngazo. Ayisuki kuwena, ayisuki uNkulunkulu, suyisuka kuyena ngenhloso yokuthi akuvale, aqede confidence. Yabo ngale nkathi une-light, i-light yakho iyabuhlupha ubumnyama, and ubumnyama abukwazi uku-operator. Just look at me today. Baningi abantu engithi bengisukuma ngibaphambi kwabo ngibaphazamise, and these people bayasatshwa ebumnyameni, banegama labo nabo, kodwa uma ngifika mina angilutho, and possibly anginazo izinto abanazo ezinhle, and bona labantu laba bakhulu kulo mbuso wabo, kodwa ngifike mina ngegama likaJesu nje lodwa, ngime in front of multitude ngikhulume ngalo. These people bayabuza ukuthi ukufunde kephi lokho akhuluma ngakho, ngoba njengoba ekhuluma ngakho uyambona futhi ukuthi akayilutho kunathi, nasingcono, sinemizi, siney'moto, hlasipheke, sinemndeni futhi efunda noma esebenze ey'ndaweni ey'ngcono, befunda ey'ndaweni ey'ngcono, sinokuthi, kodwa mbuke lo, hlasipe akanayo nemali yokugibela, noma hlasipe akanayo nemali yokudla, kodwa uzotshela ngegama laJesu. Futhi ngempela uyambona ukuthi into akhuluma ngayo uyayazi, uyawubuza futhi umlilo. These people, they can notice ukuthi once God is fully manifested into a person, ukuthi lowo muntu uyashintsha. Nabo bayibuza ukuthi how is it possible ukuthi uNkulunkulu amanifeste kumuntu ongelutho kanje kodwa kubona angakwazi ukumanifesta. You must understand ukuthi uNkulunkulu does not really support into angayiqalanga. Indlela kaKhayini akayifuni, and he will never change. Uma wenza kabi uNkulunkulu ngeke akukhondone, ngeke akusupport, because leyo ndlela akayifuni. Lapho olungileyo eshiya indlela yakhe yokulunga, ngibekile isikhubekiso phambi kwakhe, uyakukhubeka afe. Uma umuntu olungile esenza okubi, ukulunga kwakhe akube kusamsiza, loyo uyawukufa nokufa, says the Lord. Ngale ngathi uNkulunkulu ekutshela ukuthi hlale kulungeni, he knows ukuthi ngaphandle kukhonani, yini into ekhona. Wena uma uNkulunkulu ungamlaleli ngempela uzolimala, ngoba le mpi le esiyilwayo ingaphezulu kwethu. Liyasho izwi, akusiyo eyenu le mpi, ningayiphenduleli okwami ukuphindisela. Uma isitha sakho silambile siphe ukudla, uma somile siphuzisa amanzi,
ngokwenza njalo bufumbela amalahle avutha ekhandeni laso. Ngale nkathi uNkulunkulu eyilwa lempi ukwazi ukuyilwa exactly ngamandla akhe, and there's nothing wena you can do kodwa wona izinto uma uzama ukuyiphiniselela. Nginenkinga-ke bazalwane, nginalomlomo lo osheshayo and ama-answer amaseduze, and leyo nto ngihlezi ngiyikhulekela uNkulunkulu ukuthi angiphe ukuthi ngikwazi ukulinda umuntu asuso lakho unyawo mase nami ngalibeko lami, ngoba manje uma ngikwenza lokhu uNkulunkulu akumenzela umusa. Kunezinto thina esizenza ngenxa yokudinwa uNkulunkulu angayifuni, sikhulume kabi, silimaza abantu, kanti uNkulunkulu konke lokho akakufuni, akumenzela umusa. uNkulunkulu ufuna yena simthembe, simazi ukuthi uNkulunkulu. Emva kwalokho-ke base uNkulunkulu athi act on it. Uyakwazi uNkulunkulu ukuthi athi transform umuntu kodwa ovumayo ukungena kwi-character kaJesu. Ngale nkathi uNkulunkulu engingenisa kwi-character yakhe, uyakhula kuyona. Ngangithi ngisahlala nogogo angithengele izicathulo athi uyokhula nazo. Dala kaJesu, uJesu wakhukhula naye, and yabonakala mosakhuluma njengomntwana uthi hayi usayingane, noma usukhula kuyabonakala ukuthi engathi igament kaNkulunkulu, engathi izicathulo lezi seziya ngomlingano. Angithi ngale nkathi le character kaJesu ukhula kuyona, uyinikela ubuwena bufa, uyinikela kule purpose uNkulunkulu afuna uyi-achieve ngawo. Ungabaleki uma izinto ziba nzima, ziba buhlungu, uhlale rooted in the word of God. Ingale nkathi ukwazi ungena la uJesu angena khona. Let us remember ukuthi uJesu la wayebhekane nomzibo omngakanani. Thiwa unyembezi lwangathi lwegazi luwa phansi the day ebhekane noSathane. Kunezimo ezibuhlungu la ezenza ukuthi abantu bebalekele beshiya ukukholwa, but if uzokwazi ukuthi uhlale and really stay uNkulunkulu and not go anywhere, uNkulunkulu la uyakwazi ukuthi akukhulise kuKristu. So lezi zimpi lezi esiyilwayo sizozilwa, akekho umuntu ongalwi la, not ungakusathane zimshaya kakhulu, zimnetha kakhulu, ngoba uSathane umkhipha lokukuphapha lo muntu anakho ukuthi uzungikhethe nje wena, ungikhethe ungazelaphi. Siyambona abantu abangakusathane, mingase sikhuluma iqiniso la, ngizokhuluma iqiniso elimsulwa, are suffering beyond than abantu abakuJesu. Lo moya ongene kubona uyabafihlela kube sengathi bona basendaweni right, kanti basebumnyameni baphuphutheka, impilo yabo ibhlungu, banefear, abaze nokuthi bengafa noma yinini. Kunalento ethi kubona, what if ungafa la? Uyazazi ukuthi ngeke uzuye eNkulunkulu. They have that fear but they do not show it. And ngale nkathi ke umkhetha manje akanendaba namuntu uSathane. Umuntu la oneqiniso uma ngabe umkhethile olumelayo iqiniso lakhe uJesu, ngoba uJesu wathi I am the way, the truth and the life, and no one comes to my Father except by me. Akasho ukuthi ngalazi iqiniso, asho ukuthi ngiyayazi indlela, asho ukuthi ngiyakwazi ukukhanya noma mhlasimpe ukuphila okuphakathi. Wathi ngiyikho. That means empilweni zethu uyaqamba, uyakuveza, uyakulwela ukuthi kube khona some of the things lezi uSathane angeke akwenzele zona, and he will always take. Ngiyangibona abantu bekhathele, thola ukuthi kade yosebenza ngabo ebumnyameni, elwa ngabo izimpi ebumnyameni, kodwa bebuye ngakusasa sebekhathele. Ubona umuntu ukuthi ukhathele manje and ufuna umbhede, bathi asigcini la, siyaqhubeka siyaphambili. Lo muntu ukhathele la elala khona, umbona umuntu alala isonto lonke. Le moya le ayifuni ukuphumula. Labantu laba bayathanda ukuphumula, kodwa ngoba bakholwe yiyona idlala ngabo.
You must understand-ke ukuthi le mpilo kaSathane uma ungakuyona, you may think ukuthi you are cool, you are better, you know it all, but you really do not know it all. You really do not know it all. Ngoba ukhetha isayidi ezokushaya phansi and abekho loyal as much as they claim they are loyal. Now uSathane uyabahola athi ngizobabeka egodini ngoba phela ngale bazobe sebelibona iqiniso. Uma bebe egodini uyabuyela emuva yolanda amanye ama-victims angazi lutho. Laba abantu basala lapho bekhala abanye. Yethi awu ngambetray uNkulunkulu. Awu kanti kwakuyiqiniso. Abanye bebabona egodini bengapheleli lapho, beqhubeka nendlela yabo belandela inkosi yamakhosi ngoba phela uJesu uyinkosi ngala, abe inkosi ngale. Okusho ukuthi ngale nkathi umlandeli uSathane uyakukhohlisa each and every day. Uma ufica ukugula akushiye kanjalo, masusu recovery umzimba wakho usomuhle aphinde ezokulanda athi qhubeka ugcine la uqhubeka la ugcine khona. Ngale nkathi uqhubeka la ugcine khona ungaboni ukuthi kuyakulaxaza phansi, uyalimala kakhulu. Ingakho incwadi yabaseFesu 4:21 izwi lithi, uma nimzwile nafundiswa kuye ukuba nigumule umuntu omdala nembathe umuntu omusha odalelwe eqinisweni lonke nasekulungeni konke onobuNkulunkulu, nikhumule ingubo endala yomuntu omdala onqwanela inkohlisa, ukweduka nabo bonke ububi. So lana sigumula ingubo yesono le uJesu afika sigumula yona esiphambanweni, basinikeze yakhe yamandla yenkazimulo. Khara labo shiyanda de la khamba labo siyende labo shiyanda. uSathane bethi uncolile lo, hayi ngoba ekholwa lona lo ukuthi athi uJesu no, I'm rebuke, athi umuntu wami loyana. Wait and see ukuthi uma sengisebenzile empilweni yakhe uzoba njani. Baningi mina abantu ngingakohappy noJesu ababengikhondemna left and right, bekhuluma bonke ububi. Manje sengibabuka nje ngithi awubheke lapha ngoba phela babengibukela phansi, osekuyibona manje esebebhekisa amakhanda phansi, abanye sebengibiza ngobhuti omdala.